Nawe ihlafune ntombi ihlafune ivela eGoli. Ivela ayisiyo yethu leya lapha thina sijayelene. Manje kufaka amahlamvu. Awukwazi wena izinto zesikhiwa umntanami phela usanele ubuye. Sanele. Awukwazi. Ngokuhlafuna. Ichiyene ayifani lokwethu lokhu. Uyizobona umngani wami lapha. Inkukhu yeGoli. Ukwazi wena lokhu awukwazi. Ujaha ukuthi uyabuya kwenti abuye le nkukhu le Hayi wena lawo labantwana bayisisa. Lo ngumngani wami lo ngubhururu wami lo unaJust. Uyakuyizwe ngithi masixoxa lapha ngithi unaJust nguye yena lo. Lo ngumntanami usanele lwana olandela umbonyeni. Do you have sunscreen, mommy? I-sunscreen ibona ngani phakathi kuma drawer lapha na ungavula. Mntanami unjani kodwa wena? Ngiziphamela inyama. Wenza ukuthi umphathele amanzi. She wants some water. Yes. Which water do you want? Do you want sparkling water? Do you want some spring water? Do you want tap water or do you want which one do you want, man? Ufuna Amanzi. H2O. Yabona ungamupha i-sparkling sengaqubuka. Hayi umuphe impompi tap water mntanami. No, it's fine. It's fine. Uyaqubuka zazi izinto. No, I brought enough, mommy. Don't worry. Okay mntanami. Okay, into. Umntombi ukhuluma isiqiwa. Wena ungazi mina usanele lwana phela wangigibela isibhanoyi ngutshela phela ukuthi mina phela bengindiza kuye lo.